imali engaka wathi uyokwenza umcimbi emakhaya. Hhayi ugogo wathuka wabamba ngezansi akazi umcimbi yena. Awaziwa nawo ugogo lowo mcimbi? Awazi ugogo nalowo mcimbi. Sure. Hhayi nami la ngaqala ngathi wakhona ngangamthemba ugogo ngacabanga ukuthi mhlawumbe semdala ukuthi mhlawumbe ukhohliwe ukuthi umcimbi owenziwa ngoba hhayi semdala kakhulu. Ngabuyela kumamncane ngabuza ukuthi mamncane ngabe wenzeka yini umcimbi wahamba njani umcimbi. Hhayi umamncane wangitshela ukuthi umcimbi wahamba kakuhle. Hhayi ngathula ngamthemba umamncane. Ngabuza ey'nganeni zasekhaya ngabuza odadewethu umcimbi wenzeka. Hhayi odadewethu abazi kwamcimbi. Kuseyi Black Live TV igama ke lami ngoKings Chaka ngolapha kaluqa ngiyazi ukuthi abaningi bayazi ukuthi masingena lo hlelo suke nje sokhuluma ngezinto esigaxa ethu sabantu bashiye edangele. Kodwa ke la sikhona manje sohlelo libizwa ukuthi uthakatha ubani. Ufuna ukwazi ukuthi uyamazi nomkhonkulo wakho nawe hleli nje khona ukuthakatha kodwa uthula sixoxile azwena afu ngakhanya. Sanibona kanjani? Ngiyaphila. Hayi siyabonga ngani ukuthi ubani lo? Uzenani lo wakwaNdlovu qhamuka ngapha eMawoti eNanda. Okay. Uwe lo nhlana amalokhuzana lapha ngisapronouns aze ngisingele na. Ngithiwa yini la nhlana le genge lehlupha lapha? Yebo hayi bahlupha kakhulu lapha ngakithi. Kubi. Hayi kubi kakhulu. Uzumela ucifile. All right. Asibuze lo mbuzo famous uthakatha uba? Ngithakatha umamncane wami. Abe. Njani manje? Ukuthi besihlale ekhaya kuyimina nomamncane wami ningane zababa wami nobaba. Kwathi ekuhambeni kwesikhathi washona ubaba. Sure. Washona ubaba. Manje umamncane akasabanga wasitreat ngendlela efanayo ngokuthi akasekho ubaba. And mina ngizalwa uyena. Oh yeah. Kodwa mina bengidenayo lento ukuthi angizalwa uyena bengithatha njengoma wami. All it straight sure. Hhayi-ke sikhulile ngamfunda ugrade 12 ngafuna ukuthi ngizame umsebenzi ngokuthi bese ngifuna ukunakekela ugogo ngoba phela semdala akasakwazi ukuzenzela lutho and bedingeka nomuntu okumele anakekele support hhayi ngiphumile ngaze ngasebenza la eThekwini. Yebo bese kuyimina-ke manje umuntu okwazi ukubeka isinkwa etafuleni. Hhayi-ke bese noma mncane wazohlala ngala eThekwini naye ezozama umsebenzi. Bese sihlala sobabili-ke. Besihleli nje nomamncane wami e-right engiphatha ngendlela e-right. Mengicela imali ngimnikeze. Kwathi ekuhambeni kwesikhathi ngisebenza. Futhi yena zange awuthole umsebenzi beyihlalele endlini. Sure. Kwathi ekuhambeni kwesikhathi ngisebenza. Mamncane lokho engicela imali ngimnikeze ukuthi ahambise ekhaya. Kwathi umamncane wangicela imali engakwazi ukuyi-afford. Sure. Uma sengingakwazi ukuyi-afford le mali umamncane uhambe ngikhuluma kabi ebantwini. Yabatshela ukuthi yena ungikhulisile ngey'mali zakhe wangifundisa ngey'mali zakhe kanzima. Wazwana nonye umamncane. Manje uthi mina ngisafuna ukumsapota ngisafuna ukumeseka ngifuna ukuhambisa imali ekhaya kodwa ugogo uyagula. Ebazi kahle ukuthi uhola imali engakanani and awuqualify ukumnika le mali. Kodwa uyazi ukuthi bengathi ngiyahlezi ngimnikeza imali mangiholile ukuthi ahambise ugogo. Yeah. Kodwa yena bese hambe ngikhuluma kubo bonke abantu nabantu bebese bengihleba bengibona njengomuntu omubi. Ngenxa kamamncane. Sihlalile-ke nomamncane ku-right. Umamncane wami washo ukuthi kunento ayihlelile ukuthi ayenze ekhaya. Umcimbi? Ungumcimbi. Okay. Ngathi wayasho ukuthi uhlele into enjani. Okay. Wathi kuzomela ahambe aye ekhaya ayokwenza lo mcimbi. Ngathi mahamba phela nami kuzonyanzeleka ukuthi ngihambe nami ngiye emakhaya kuze ngami kube khona makhona umcimbi ekhaya. Yeah, ne-family mas. Ngakube nomcimbi ongekho.
Hhayi umamncane anginqabela athi, hawu uyasebenza nje wena. Angicabangi ukuthi bazokuvumela emsebenzini ngoba phela wena uyasebenza. Sure. Ngithi mina shuthi phela mina bengingasebenzi ngabo Saturday. Ngithi umcimbi umuveli we-Saturday uma ama-Saturday. Hhayi umamncane anqabe. Afuna ukuthi umcimbi wenziwe phakathi kweviki. Okay. Mina ngingazukwazi ukuthi ngehle ngiye emakhaya. Awuyawuhlela umcimbi, awuhlelela ukuthi ube phakathi neviki. Angitshela ukuthi umcimbi uzokwenziwa phakathi neviki and then wahamba emakhaya. Kuzomele ngimnikeze imali yokuthi kwenziwe umcimbi. Hhayi-ke ngimnikezile umamncane imali yokuthi kwenziwe umcimbi emakhaya. Hhayi wahamba-ke umamncane. Ngalokho ngibuzile ngafona ekhaya. Ekuhambeni kwensuku ngafona ekhaya ngabuza ukuthi umcimbi wenziwa nini. Yeah. Hhayi bathi abanye akunamcimbi Okhona ekhaya. Mhlawumbe usazowenza uma wethu. Hhayi ngalinda zahamba iy'nsuku. Ngimfonela umamncane ngambuza ukuthi ngabe umcimbi sebewenzile yini. Wathi umamncane yebo sebewenzile umcimbi. Hhayi-ke ngahlala nami ngamlalela umamncane ngamthemba umamncane. Kuthe kuhambeni kwesikhathi sekuhambile nje iy'nyanga. Ngacabanga ukuthi kufuneke ngihambe ngiye ekhaya ngiyobabona. Yeah. Ngafika ngahlala nogogo wami. Uyena-ke umuntu kade ngibonisa yonke into. Ngafika ngahlala nogogo wami. Safikelela ekuthenini ukuthi sesixoxe ngimbuze ukuthi kwakunjani emcimbini. Yes. Hhayi gogo. Kwayima ethu ukuthi umcimbi ubukephi. Sengamxoxela-ke mina ukuthi ngamnikeza umamncane imali engaka. Wathi uyokwenza umcimbi emakhaya. Hhayi ugogo wathuka wabamba ngezansi. Akazi umcimbi yena. Awaziwa nawo ugogo lowo mcimbi? Awazi ugogo nalowo mcimbi. Sure. Hhayi nami la ngaqala ngathuka khona ngangamthemba ugogo ngacabanga ukuthi mhlawumbe semdala ukuthi mhlawumbe ukhohliwe ukuthi umcimbi okanjena ngoba hhayi semdala kakhulu. Ngabuyela kumamncane ngabuza ukuthi mamncane ngabe wenzeka yini umcimbi, wahamba njani umcimbi. Hhayi umamncane wangitshela ukuthi umcimbi wahamba kakuhle. Hhayi ngathula ngamthemba umamncane. Ngabuza ey'nganeni zasekhaya. Ngabuza odadewethu umcimbi wenzeka. Hhayi odadewethu abazi kwamcimbi. Nabo bawazi lo mcimbi wamama. Sure. Khale inkinga yini la? Hhayi ngaqala ngamakela. Ngoba phela umamncane wami ngiyamthemba. Yeah. Nangona bebuyenze into engasiyo. Kwasho kwatholakala ukuthi ngahamba ngaya emqondo umamncane. Ngambuza ukuthi ungiceleleni imali ekubeni ngazowenza umcimbi. Kulawa mamncane wangidinela khona wangafuni ukungiphendula, wangafuni ukungikhulumisa. Wangabe sengikhulumisa nje. Sure. Wathi yena uzovela ngikhuphe nje ey'nganeni zakhe if angiphatheki. Hawu. Ngenxa yokuthi nje ubuza ukuthi imali beyenzani awusaphatheki. Hhayi wabona ukuthi abangitshela ukuthi yena uzongikhupha nje ey'nganeni zakhe if angisaphatheki angisamlaleli. Manje uyithola kanjani le ukuthi unesandla? Kwasekwenzakalani ukuthi uthole ukuthi imali ugange ngayo? Kwasekwenzakalani empilweni yakho? Ngokuqhubeka kwesikhathi ngaphelelwa umsebenzi. Hhayi ngahamba ngafuna umsebenzi kwezinye iy'ndawo. Uma ngifika ngithola umsebenzi laphana mhlawumbe ngasebenza nje noma u-2 days sadiliza. Ngaphinde ngahamba ngafuna kwenye indawo. Ngafika ngasebenza 1 day ngadiliza. Ngabona ukuthi izinto zami azisahambi kahle, azisahambi ngendlela. Ngabuyela emakhaya kugogo. Ngafika ngambekela udaba lami. Hhayi wangitshela ugogo ngomunye umuntu ohlolayo. Hhayi ngazama ukuthi ngizame imali ngiye kuyena loyo muntu ohlolayo. Yeah. Uma ngifika lapha lo muntu wangitshela ukuthi wangikhumbuza ukuthi uyayikhumbula yini le yamali wayinika umamncane wakho esithi uyayisebenzisela umcimbi. Wathi mina ngiyayikhumbula. Wathi iyona-ke leyo mali umamncane wakho wayisebenzisa ukuthi avale zonke iy'nhlanhla zakho. Yonke into engenisela imali ungaphinde nje wena ungenelwe imali. No bani. Uhlale nje uphuphe nje ungasathola Wesidindibala nje. Ube siyisidindibala nje.
uyabona ukuthi wena wedwa la ekhaya uphumelele, Hey. ingane zakhe zona ayikaphumeleli. So uyabona ukuthi wena nje umuntu ophumelele nogogo omthandayo ukuthi uphumelele. Manje ufuna ukucikelela phansi yonke lento yakho. So nawe wena unenkinga ukuthi ufuna ukubuyisa indlela yokuthi ugezeke uqhubeke ukwazi uthola imisebenzi ngoba wavala uma mncane usho njalo. Yebo. Njengamanje unama responsibility ufuna ubhekane nawo but akwenzeki ngenxa yokuthi uvaliwe lapha. Yebo, hayi ngoba nje wathiwa zonke iy'nhlanhla zami zivalekile. Asas. Ngaza kwethu niyizwela udaba uyithulela usisi walusho lunjengoba lunjalo ukuthi uthakathwa uma mncane. Babanga nje into ukuthi empilweni uyaqhwashalaza kuyanyakaza izingane zakhe ihleli ndawonye. Yena ke wayese emthakatha ke. Ngaleyo ndlela ke impilo yakhe imile imindawonye uyacela ukuthi nimsize nimlekelele ekuthenini engakhipha kanjani sesikhwakhwalala esikuye esimphazamisayo ekuthina aqhubeke nempilo. Asihambeni ngaza kwethu sophinde sibonana okuzayo ngisale kahle. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala.